Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Phupha ngamanzi. Ukuziphupha uhamba namanzi noma impahla yakho kusho ukuthi ke ukhona okubi kuzokwehlela noma uzogulela ukufa. Ukuziphupha ubhukuda emanzini angcolile usuke uzokhulelwa okanye oseduzane nawe uzokhulelwa noma vele sekunjalo. Ukuphupha uminza emanzini angcolile usuke uzogula. Ukuphupha ukha amanzi ahlobile ugeza ubuso, ugeza izandla, ugeza izinyawo, lokho kusho inhlambuluko edingakalayo. Kanti ukuphupha umfulo omuhle amanzi akhona ehlobile ubona phansi lokho kusho ukuthi umsamo wakho muhle ngaleso sikhathi. Unombuzo ngabuza ku comment, subscribe na ku YouTube.